Asanibonani ninjani? So, kule video nje ngifuna ukusho nje umbono wami nje nami mhlawumbe ungasizakala nami kulo mbono wami engifuna uwusho. Ngibhale phansi so ngizolokhe ngibuka phansi, ngifuna ukufunda le nto khona ngingezowakhohlwa ama-point ami engingawabhalile. So, nje ngifuna ukukhuluma nje nomuntu othi yena ufuna ukufunda ukuthunga la ey'nkundleni zokuxhumana. So, nje ngifuna ukukhuluma nalowo muntu ukuthi mhlawumbe angayisebenzisa kanjani yabo, ukuze manje angadideki yabo, egcine manje eselahla ithawula angasafundi le nto angasafundi ukuthunga yabo. So, yileyo nto nje engifuna ukukhuluma ngayo kule video ukuthi mhlawumbe ungayisebenzisa kanjani mhlawumbe ngoba manje kunzima manje vele ukuthi uzofunda engekho uthisha ozokufundisa yabo. So, kungcono uma kuwukuthi mhlawumbe ubhale phansi amaphuzu akho azokusiza nawe ukuthi uthi ngizolandela kanje lezi y'tephu lezi yabo, ungaze nje udideke ngoba nakho kuyadideka ngoba phela i-information nayo masiningi kakhulu yabo, ugcine manje iningi kakhulu nayo ugcine manje sekudida ngoba manje ugcine ungasazi nawe ukuthi manje uyisebenzise kanjani. Uyayibona nje i-information kulezi iy'nsuku iningi kodwa manje abantu abaningi abawazi ukuthi manje ngizoyisebenzisa kanjani le information engaka, ulwazi olungaka ngilusebenzise kanjani. So, nje ngifuna ukukhuluma nalowo muntu. So, iphuzu lami lokuqala nje ngathi nje yabo, ngikushilo futhi kule enye ividiyo ukuthi nje ungafundi ebantwini abaningi yabo, ungafundi nje uthole nje uthisha oyedwa nje, angithi nje uthole nje umuntu nawe oyedwa yabo. Ufunde mhlawumbe ufuna ukufunda ukuthunga ibhulukwe labesilisa, ucinge lowo muntu oyedwa ufunde nje uzokukhipha ibhulukwe yabo. Ngoba manje abantu abafundisi ngey'ndlela ey'fanayo. So, iphuzu lami lokuqala lelo. Iphuzu lesibili ukuthi manje ungafuni ukuqala lapha phezulu yabo. Ngiye ngibone umuntu nje esejahe ukuyothunga le, umuntu nje afuna ukuthunga ingubo ephelele kanti akakwazi ngisho nje ukuthunga ngisho i-top nje le ishethi nje kuphela yabo. So, kufanele ukufunda kwabo kube ney'gaba, ungalokhu nje ujahe wazi amathuluzi asebenziswayo la ekuthungeni, wazi ama-measurement, wazi nje ukwenza ama-basic borders yabo. Lokho asithi i-top, isiketi, imikhono like yabo, ingubo, ibhulukwe yabo. Mase kwazi lezo zinto ey'-basic usungahamba uye lezi y'tayela ey'seqophelweni eliphezulu yabo. Ungajahi ulokhu ujomba iy'tebhisi yabo, ungahambi iy'tebhisi uy'jombe, kufanele nje uhambe kahle ey'tebhisini ya. Iphuzu lami elinye lithi yonke into oyithungayo ikhona into ozoyifunda kuyona yabo. Yonke into oyithungayo ikhona into ozoyifunda kuleyo nto leyo yabo. So, lokho kuyakusiza lokho ngoba manje akusizi ukuhlala nolwazi la engqondweni yakho kodwa manje awulisebenzisi liyogcina lelo lwazi luhambile yabo. Ingqondo phela nayo ifana ne-memory card lo oyifakile la efonini yakho. Angithi nawe masithi yabo into mhlawumbe ifoni igcwele khona into ongasayidingi uyadelitha, nengqondo yakho nayo isebenza kanjalo. So, iyadelitha nayo izinto nayo ongay'sebenzisi. So, igcina lokho kusebenzisa kakhulu. So, nawe kufanele uhlale njalo u-practice yabo.